Sithokoze Dlozini. Amanzi awumoya kuphinde futhi amanzi ahambe nemimoya eminingi. That's why sithi ozisi wena emanzini angithi kodwa usiwa idlozi lakho or ithunywa zakho. Yabona? Ozisi wena emanzini usiwa idlozi lakho or ithunywa zakho. Ngoba amanzi awumoya angithi aphinde amanzi abe umoya ohamba nemimoya eminingi. Eminye imoya i-right, eminye imoya ayikho right. Uma uzisa wena ungahlangana nemoya engekho right. Kanti uma usuwedlozi lakho ithunywa zakho uzohlangana nemoya e-right. Amanzi asaka-understand namanje. Umuntu uyazisa yena ethi uphungula iy'nkinga kanti ulanda ezinye iy'nkinga. Or imoya yasemanzini engekho right imlanda ekhaya imuse emanzini angithi kanti ifuna ukukhiphela iy'nkinga zayo kuwena. So siqaphele indaba yasemanzini ijule kakhulu asaka-understand namanje. Ngiyabonga kakhulu.